Nina bakambombo umnyamo kamzimba umntwana uyakhuleka kwindaba ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili. Batholwe Bemsulwa bebesolwa Akolwasephoenix. Kuzokwakhiwa eyamakhosi Eking kanti iqembu le-IFP lithi selimi ngankomo. Siyanemukela kwindaba zethu ze1KZNTV. Inkantolo enkulu eThekwini KwaZulu-Natal sizithole ezingenalo icala lokubulala umondli majoli amane embili zomndeni Abasendiy ebezibeke icala lokubulala kanye ke namathathu okuzama ukubulala. Ngesikhathi ke enza izethulo zakhe uJudge Kruger uthi umbuso wehlulekile ukuletha ubufakazi obuphathekayo ngokuthi lezalamane ke izona ezabulala umajola ngesikhathi seyibhelu zomtapo ezenzeka ePhoenix ngoNtulukazi wonyaka u2021. Ukuphambana kwembiko ngokuhlolwa kwesidumbu sikamajola kungezinye zezingqinamba leli cala elike labhekana nazo selokhu laqala. Kuzokhombela ukuthi umajola kwazokwaphoqa ukuthi ambiwe ukuze ezohlola kwabusha kulandela ukuthi umbiko wokuhlola kwesidumbu sokuqala owenziwa uDr Sikwe wawuveza ukuthi ushone ngenxa yenxeba lokugwazwa. Kodwa lokho kwakuphambene nalokho kwakubhalwe ezitatimende ezathathwa amaphoyisa okuyiwona kade enza uphenyo. Wase sekufika esinqunyweni sokuthi isidumbu asimbiwe bese sihlolwa kwabusha. Lo msebenzi wasewenziwa uDokotela uNtsele. Umbiko wosidumbu oqala owenziwa uDokotela uSikwe uveza ukuthi umajola washo nangenxa yenxeba lokugwazwa ekhanda. Kodwa okwathi mase simbiwe isidumbu umbiko kaDr Ntsele uwaveza ukuthi washo nangenxa yenxeba lokudubula. Emva kwalapho kube sekuba khona umdontsiswano nokuyikona okwenze uJudge Kruger wathi umbuso uhlulekile ukuletha ubufakazi obuphathekayo bokuthi umajola ushone ngenxa yokudutshulwa yibona nabasolwa bobabili. uJudge Kruger ekhipha isinqumo sakhe ubathole bengenalo icala lokubulala kwathi lodwa lokuzama ukubulala kwabe lokushaya ngenhloso yokulimaza emzimbeni. Kwelesithathu labalahla elokuzama ukubulala. They were found not guilty of murder. However, they were found guilty of assault GBH. And then with the one count of attempted murder, they were found guilty of assault common. And then for the third count of attempted murder, they were found guilty of attempted murder. So that is where that is the judgment that was handed down, and the matter was adjourned for sentencing to July. Laba baboshwa bebathathu nomnumzane uChitenda Jackson owadlula emhlabeni esasesitoksini ngenxa yokugula. Laba bebesolwa ngokuzama ukubulala uQaphelani Mkhovu, umxolisi Phuthuzo noNkululeko Mangwe. Kodwa Mkhovu yena udlule emhlabeni ngonyaka odlule okungahlobene nokwenzeka kwisigameko zasePhoenix. Ngaphambilini kwaba khona ivideo eyasusa umsindo njengoba lesigameko senzeke eduze nomuzi okade unamakhamera. Abaseshi baleli cala ngesikhathi beqalisa uphenyo lwabo bayakona lo muzi okade unamakhamera eseduze kwenza khona isigameko. Okwathi mabecela ukubekisa ivideo omunye wabo wakwazi ukuyishutha ngefoni yakhe. Kwathi ukuhamba kwesikhathi abasesi beyifuna le video ukuze kuzoba yona abazoyisebenzisa ukuqinisekisa ubufakazi babo. Kwabo ukuthi abanikazi balomuzi baveza ukuthi le video ayisekho. Inkantolo ibisehlihlela umhla ka5 kuJuly okuyikona ozobe sekuphuma khona isigwebo sabo. Kanti lezi lamani zingaphandle ngebail ka15,000 amarandi. Yamakhosi ngesenkantolo enkulu eThekwini. Umasipala wesifunda Eking unyaka kaMthaniya usudala uthi linele ukuba ke kuqala inyanga kaNtulukazi kophezulu ukwakhiwa kwendlu yamakhosi aseKing. Lokhu kuvele ngenkathi lo masipala uzokwethulela amakhosi uhlelo lwentuthuko edidiyelwe oluqondene nokuthuthukiswa kwezakhiwo zobuholi bomdabu onyakeni wezimali u2023-2024. Imeya lo masipala uThamsanqa Ntuli uthi umgomo abazibekele wona ukuqinisekisa ukuthi izakhiwo zamakhosi ziba sesimene esihloniphekile njengalezo ezihlala abaholi bezombusazwe. Imeya yomasipala Eking ibeke eqhulwini ukwakhiwa kwendlu yamakhosi ngenkathi yethula uhlelo lwentuthuko edidiyelwe eshowe namuhla. Imeya uThami Ntuli ithi ke lokhu kuzonika amakhosi ukuhlonipheka okwafanele. And makhosi eNdlunkulu ngiyafisa amakhosi eNdlunkulu waqinisekisa ukuthi this is one project engifuna uyibona iphumelela ngokukhulu ukushesha eKing. Ngoba esifuna ukwenza eKing sifuna ukudlulisa umyalezo ukuthi this is how we should be paying respect to amakhosi
okuyibona ngempela abanikazi bethu. Kungabi ukuthi uma ubheka la kusebenzela khona amakhansela iyona ndawo engcono noma la kusebenzela khona osopolitiki iyona ndawo engcono. Kodwa ingabi bikho inhlonipho okuthiwa cha le inikezwe amakhosi ngokufanelekile. Angazi noma sobe singabe sibili yini la KwaZulu-Natal noma sobe singabe uqala abokwazi ukufeza lokho. Kodwa kona kusemqoka kuzothumela umlayezo osemqoka ukuthi sonke uma sicabanga ngamakhosi kufanele ucabanga kwethu kube kuliphi izinga. Usihlalo wamakhosi kuSifundi CETSHWAYO, inkosi yakwaCebekhulu, ithi ifisa kuphuthunywe ukwakhiwa kwalendlu ngoba sekunesikhathi eside bafana nenjengenambeki. Indlu le izobe sinikeza indawo yethu la sobathi masihlangana khona into ezoyigcina khona. Sibe nabasebenzi uthena umeya bazobona ukuthi bahlela kanjani sibe nabasebenzi abakhona lapha. Sibe nabantu esazi ukuthi namba abantu abasibhekela isakhiwo ukubona ukuthi sihlanzekile silungele ukuthi sikwazi ukungena sisebenze ngesikhathi nesikhathi. Ngakho ke nje okusemqoka ngendlu ukuthi sibe nendawo ehloniphekileyo. Kodwa nje umuntu akuthandazelayo ukuthi nyoba ebesha umeya ingathi kungaphuthuma ngoba sisezindandane Eking CETSHWAYO. Sisizi njengenambeki isho njalo Mahlayisa. Bathi sisizi nje engenambeki ngoba bekubonakala ukuthi akufuneki sibe la ukuhlanganela. Kanti-ke phakathi kwezinto ezithe zahlaluka kwinkulumo yemeya uNtuli, imeya igxeke ibhodi eliqondene nokukanya kwemingcele ngokungayilandeli imigudu efanele ngodaba lokushintshwa kukamasipala Eking CETSHWAYO ube umasipala omkhulu phecelezi imetro. Into esukubembi kakhulu i-demarcation board ayixoxi kahle nabantu. Ayixoxi kahle futhi nama-stakeholders. Ayiconsulti ngokwenele. I-consultation yabo ukumemezela ukuthi abafuna ukuphawula abaphawule nansi i-forum yokuphawula. Kodwa abezi kuma-stakeholders akaze beze nje kuthina Eking CETSHWAYO bese i-demarcation board izoconsulta kunina nithini. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngiseshowe. Iqembu lenkathe yenkululeko seliphumela obala ngokulungela kwalo ukhetho langonyaka ozayo u2024. Ekhuluma kwisithakamsabo ezindaba ebesibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal namuhla, unobhala jikelele walo leli qembu Sipho Sethu Ngcobo udalo oluthi nakuba bezoqinisa ukwenza inketho zokuchibiyela abalokhu bedlela amahlanga kuzona bazisebenzisela kuzicijela ukhetho kanti kucacele nengane encane ukuthi bazokwenza kahle kakhulu kukhetho lukazwelonke langonyaka ozayo. Njengoba sihubela sakusha ekuthina amaqembu ezepolitiki aqinise imikhankaso yawo yokhetho lohulumeni basekhaya kanye nolukazwelonke okulindeleke libanjwe ngonyaka ozayo, iqembu le-IFP lithi-ke belisebenzisa izinketho zokuchibiyela ukuzwa amanzi ngobhoko nokwenza baqinisekise ukuthi-ke balilungele. Inketho lezi zokuchibiyela izona esisebenzisa hayi kuphela kodwa esisebenzisa njengento ebalulekile esikhombisayo ukuthi abantu bazizwa kanjani nge-IFP lapha phandle. Manje uma abantu einkethweni esidlula kuzo cishe ukuba uma ngalinganisa mhlawumbe nje ngesilungu lokho kuthiwa ama-percent, mangalinganisa cishe 80% or more walezi nketho lezi i-IFP iyayiwina lezi nketho. Lokho ke kukhomba ukuthi uma ukwazi ukuwina lezi nketho ezingeyincane zomasipala la uzokwazi ukuthi wenze kangcono. Leli qembu libambe isithangami nabezindaba nalapho belicacisa ngezakamuva ezithinta lona. Kusukela ke ngokhetho lwangonyaka u2021 lisishaya isifuba ngesekwazi ukwenza nalapho ke libala okudala amathuba omsebenzi kanye nokuhlinzeka umphakathi ngezidingo. Yize kunjalo liyavuma ke ukuthi kukhona lapho lisabhekene nezinkinga ezindaweni lapho libusa khona kwazise abantu basakhala ngokweswela amanzi. Kamuva nje kube nokudideka lapho kwapotshuka khona incwadi eyabe iyalela labo asebezakhela izikipa zokukhankasela ukhetho eyiveza ubuso baloyo ongumengameli waleli qembu njengamanje. uNgcobo uthi-ke leli qembu lathatha isinqumo sokusebenzisa ubuso bomsunguli walo ngenxa yamagalelo akhe. Sisephezulu kwalowo mbidlango ukubona ukuthi sifinyelela kuphi nalolo lidaba.
akekho umuntu osethathelwe izinyathelo. Kuzoya ngokuthi nampa abantu befika, uyafika uyahlala la uthi ungomunye wabo abantu abatholakale begqoke okungafanele. Asezuvele nje bese kugitshelwe ekuthenini loyo muntu loyo usenecala lokujeziswa. Kwenze njani? Uyabuzwa. Kufanele kuzwakala isayidi lakhe. Khona manjalo okhulumela leli qembu usekhahlele ngazo zombili udaba lokuthi umntwana wakaphinda angene ufuna ukubuyela kuKhongolose. Kuyingwanekwane kwaloku abakushoyo ukuthi umntwana uthi uzobuyela ku-ANC oba akaza kusho kithi, akaza kusho futhi kubona. Kodwa sibona ukuthi lizoba sezandleni ekungezona uma lizophathwa abantu abazosebenzisa lo singathi populism ngalolu daba. Lilonke thina sikubona ukuthi ukufuna umntwana phela kufakazela lokhu kade kushiwo nobhala jikelele ukuthi umntwana wakaphinda angene uyifa gugu laseNingizimu Afrika. Manje akekho ongafuni ukumatanyiswa naye. Manje bese kuba khona ke abathiza bayitshela ukuthi bazotumula umntwana yedwa bese beshiya iIFP. Ukubonelwa umdlalo odlalwa yingane ukhipha onodolmo ufaka u5 rand usuzoqapha nowodwa bese ushiya bonke. Awukwazi ukudivorce umntwana neIFP. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Uqhubekele nezinhlelo zakhe zesifundazwe kwaZulu-Natal oliphini kaMengameli wezwe uPaul Mashatile njengoba ebambe kumhlangano nesigungu seHuman Resource Development Council ekolishi laseMgungundlovu Places Layer TVET College. uMashatile uthi kumele kusetshenziswe nezobuchwepheshe kakhulu njengoba izwe seliguqukile. Uphinde wakuveza ukuthi othisha nabo bangashiwa ngaphandle ngokuqeqeshwa ukuze bezofundisa into abayaziyo futhi abayiqonda kahle kakhulukazi labo abasemazingeni aphansi. Iphini likaMengameli wezwe kuleli uPaul Mashatile uhlalise umhlangano ehambisana nongqongqoshe abahlukene beminyango yahulumeni kuzwelonke abesifundazwe kwaZulu-Natal kanjalo nezinhlaka ezahlukene. Lo mhlangano weHuman Resource Development Council bekubhungwa kabanzi kuwona ngokuthuthukisa isizwe ngamakhono ezemfundo. uMashatile uthe bazoqhubeka basebenzisane nobuholi bendabuko ukuthuthukiswa umnotho kanjalo nezwe. As national government, we will continue to work with traditional leaders, the Khoisan leaders, members of community, civil society, and the commercial sectors to build the country's economy whilst also developing skills for ordinary people. uMashatile uthe kumele bagxile kwizinhlelo ezishodayo kuleli. As Council, we should be focusing on programs that will improve productivity and help people learn the skills they need for our country to become a knowledge and skills-based economy. As we deliberate on issues in this meeting today, we need to think critically about the role this Council plays in skills development and consider if the work we are focusing on will provide individuals the skills they need to be adaptable to big picture changes such as the fourth industrial revolution. Njengoba izwe seliguqukele kwezobuchwepheshe, uthe kumele kubhekwe izingqinamba ezenza izwe lisalele emumva. As we adapt to a new and changing learning environment, we also must shine spotlight on challenges that threaten our skills development agenda. Amongst others, these include the recent research findings on the concerning high levels of grade 4 learners who are said to be unable to read for meaning in any of our country's 11 languages. Our curriculum program must be responsive to these areas to ensure that we adapt to a new and changing learning environment. Moreover, in order to effectively educate today's students who will work in 10 to 15 years utilizing systems that are operated
and constantly growing in the fourth industrial revolutions, teachers must be educated to utilize the most up-to-date teaching software. uMashatile nethimba lakhe baphinde babona imisebenzi etholakalayo kuleli kolishi. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Ake sithi shelele itolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ehamba phambili. Batholwe Bemsulwa bebesolwa Akolwasephoenix. Kuzokwakhiwa eyamakhosi Eking kanti iqembu le-IFP lithi selimi ngankomo. Umeya kamasipala uthukela endlela kaMthaniya inkosi uNtando yenkosi Shabalala uthi bazoqhubeka nokwakha ubudlelwane nezikhungo eziqeqesha ngamakhono ukuze izobalekelela kakhulu ngokuletha abafundi abazobasiza ngeenkinga zamanzi ezibhekene nalo masipala. Umshengu usho lokhu kwisithangamini abezindaba ngesikhathi bamukela abafundi abangama40 abavela kwizikhungo ezifundisa ngamakhono okulungisa amapayipi amanzi. Kwisithangami sabezindaba ebesibanjela emahhovisi alomkhandlu, umeya uveza ukuthi bazokwakha ubudlelwane nezikhungo eziqeqesha ngamakhono ukuze izobasiza ngokubanika abafundi abazolekelela kakhulu enkingeni yamanzi ebhekene nalomkhandlu. Lokuqala namhlanje akusezukuyeka minyaka yonke sizokwenza MOU kanye ne-TVET college ukuthi nje bonke abenza i-plumbing mabenza ama-practical bavele beze la uthukela. Sizoqinisekisa impela ukuthi lesivumelano siyangena kusona. Kusho nje thina nje uthukela sesiyazi ukuthi njalo mabethatha abafundi labo bafundi kufanele baba-provide i-platform ukuthi bakwazi ukuzokwenza ama-practicals la. Kusuka manje nje kuyaphambili sesizihlobo sesishadile kahle kahle nama-TVET colleges ala ngaphansi kothukela. Labafundi bazofaka omasipala abahlukene abangaphansi kothukela. Phela njengoba bewu40 sizobafaka ngokulingana abawu20 bazosebenza eNkosilanga libalele municipality bese kuthi omunye u20 usebenze eAlfred Duma ngoba zombili lezi indawo ezinamalokishi namadolobha amakhulu. Ukushoda kwamanzi kuhamba ngendlela eshayifani ngoba ngabe kulimala ipipe endaweni yaseWembezi elokishini abantu abawathola amanzi abakwazi ukuflasha ama-toilet ngokunjalo nasezakheni elokishi elikhulu uma kuwukuthi amanzi awafikile baba nenkinga abahlala kuleli lokishi. So sizobafaka ngokulingana 20 Alfred Duma municipality no20 ozoba seNkosilanga libalele municipality. Kanti okunye okuvelile ukuthi labafundi bangaphansi kohlelo lomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi okwamanje bazohlala inyanga eyodwa kulabo masipala. Fisa kuba sithi ke phakathi wasothukela nazi ingane zenu sezethuliwe zemukeleni nisebenze nazo niphathe kahle ngoba kube khona nokungaphatheki kahle kwabasebenzi inkosi yesizwe ngabe ngiyaphenduleka mangeke ngayiphatha le ukuthi eduze nje kungekude khona umsebenzi wethu ofake insimbi engalweni ngoba athi hambisa okuyizidingo nqangi amanzi wavejezelwa ikila umkhuba zamgibela nomshiza zamgibela umshiza mshini ngalo ephukile. Kuyahlupha ke lokho ngoba kwenza manje babe novala abasebenzi behambise izidingo zomphakathi. Uphinde kube yona futhi umphakathi okhala kuqala kunesikhalazo nje ngisizwe sabakhala ukuthi leyo ndawo kwakushaya umsebenzi ama-water tank noma ke izimoto ezithwala amanzi ayisafiki lapho. Uzofika kanjani phela ngoba nami ukubalekile uba ngivikele abasebenzi nokuphepha kwabasebenzi babo. Kodebosibisi ngibe ngiselady Smith ngaphansi kamasipala wesifundo thukela. Kubuye ithembe emphakathini wasephatheni njengoba ke bebekhala ngomzima bebhuloho uma ngaba kunetha ke imvula enamandla. Labo basho kanjena ngesikhathi imeya wamasipala eRichmond umele ekhaya Ngcongo ehambele lo mphakathi kuhlelo lwembizo. Ngcongo uthe ukwakhiwa kwaleli bhuloho sekwakheke amathuba emsebenzi amaningi endaweni. Ubuyelwe yithembe umphakathi waseRichmond njengoba sewakhelwe ibhuloho ngemumva kokuhlupheka eminyaka. Lokhu kuvele ngesikhathi imeya kulomasipala umele ekhaya Ngcongo enohlelo lohlahlomali olubizwa ngezimbizo ephatheni. Kanti umphakathi uzwakalise ukujabula bese nenkinga kakhulu ngoba
Mengabe ugcwele umfula bekuphoqa ukuthi imoto zime until umlokhuzana umfula uze wehle kudrywe endaweni ezingekho right ngoba kuthiwa kungenwa ngaphakathi ngoba kungaweleki bekuyinkinga kakhulu sinovalo nokuthi ngelinye ilanga ngenze ukuthi sithi sakhona lokhonkolwana lo bese sigcine enosuwele phansi. So njengamanje sesizizwa sinethemba elikhulu njengoba ibridge njengamanje liyaqhubeka liyakhiwa nje. Sibona intuthuko impela ukuthi iyeza. Lela bridge lisilimaze kakhulu kuhambe nemphefumulo yabantu. Nanokuthi mekwama festive kunemvula besingakhona ukuthi abantu bewele. Bekufanele kuze kulinde usuku lonke uma ungaphesheya kumele ulinde isikhathi ukuze kwehla amanzi. So ke belisilimaza kakhulu nje khona lemphakathini sigudi na ku tourism. So ibilimaza kakhulu namathuba emisebenzi singakwazi nokuthola abantu afuna beze bezobhuka kwindawo yethenhle. Ungqongo uthi umphakathi ubusukhale isikhathi eside. Wow, solo kukhala ngebridge labo bethi lifole kakhulu ngesilungu bathi low lying bridge amanzi aya overflow ngaphezulu kuthi makunethe kakhulu kucaca ukuthi imoto azisakwazi ukuwela zifinyelele emphakathini wasephatheni kuphazamiseka even ngisho nokufunda kuphazamiseke ngisho neclinic ngoba sine clinic la sephatheni sine izikole so imoto zazima ngaphesheya noma zidry ngasesimozomeni kukude kakhulu umphakathi ke wakhala wathi ucela leli bridge. Ukwakhiwa kwaleli bhloho kuzodala inqwabe yamathuba emisebenzi namathuba omsebenzi nawo ukuxosha ikati eziko azovuleka njengoba sikhuluma nje umain contractor uqashe abantu about 10 bendawo bese kuthi ama subcontractors awu7 nawo azoqashwa kulama subcontractors awu7 eyodwa yawo ilindeleke ukuthi iqale kwangesonto elizayo wonke ke lama subcontractors nawo azobe eqashela abantu bawo kodwa amathuba omsebenzi alindeleke ukuthi adalule acela la ku100 umuso wahlanganisa nalo 10 oqashwe main contractor kanye no subcontractor sikholela ukuthi ke lizokwazi ukuthi liqosheke ikati eziko kodwa kubaluleke kakhulu ukuresponda noma ukuphendula ekhaleni zabo zokuthi bafisa ibridge eliphakeme. Ngemumva kokuhlola ebhloho ungqongo besedlulela ehholo lomphakathi lapha ebambe khona imbizo. Ezindabeni za1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisephatheni eRichmond. Kunconywe iqhaza labazinikele ekuxhaseni ukuthuthukisa isikhungo esisiza abantwana abahaqa izifo eziphathelene nenkinga yengqondo iKZN Children's Hospital. Oyisikhulu esiphezulu kulesi sikhungo Tarin Miller ekhuluma ngesikhathi ke kuvulwa kezinye zezingxenye ezilungisiwe kabusha kulesi sibhedlela uveza ukuthi njengoba lesi sikhungo sivala igebe elikhona ngosizo lwezinkinga zengqondo ikakhulukazi kubantwana kanye nentsha kuyakhathaza kakhulu ukuthi basathembele kakhulu kubaxhasi kwazise lokho kwenza kube nzima ukuqhubeka nenhlelo zabo zansuku zonke. Kuvulwe kabusha amagumbi okuhloswe ngawo ukuba alekelele ukubhekana nezinkinga zabantwana abaphethwe yizifo zengqondo kanye nelizonika indawo ephephile kulabo abahaqwe igciwane le-HIV esibhedlela iKZN Children's Hospital eThekwini. Lokhu kuze njengoba ucwaningo oluveza ukuthi intsha kanye nabantwana abahlaselwe yizifo eziphathelene nengqondo ngokwahlukahlukana kwazo basathwele kanzima ukuthola usizo ngendlela egculisayo. The people of Durban, the community of Durban are once again coming together to help us realise the vision for the KZN Children's Hospital, which is to be a centre of excellence for children with mental health and with neurodevelopmental disorders. We still have a long way to go. We're about 35% of the way to completing the entire hospital precinct. We cannot do it without our donors, we cannot do it without our supporters, and we cannot do it without the Durban community. So the purpose of today was to acknowledge our donors and supporters. Because we are a trust, we're a non-profit, we rely on donor funding to fund the entire project. So it just depends on, the time and people's willingness and ability to donate. Lesibhedlela yiso sodwa esalolu hlobo esigcile ekwelapheni izifo zezengqondo kubantwana kanye nasentsheni. Njengamanje sisemukela abadinga usizo usuku nosuku kasike bemukeli abalala khona kepha lokhu kulindeleke kushintshe emaduze. Savulwa okokuqala ngonyaka u1931 kepha ngokuhamba kwesikhathi savalwa uhulumeni wobandlululo. Kusukela ngonyaka u2013 sesisize abantwana kanye nentsha ebalelwa ku 35,000.
This hospital currently is just an outpatient facility. We have a neurodevelopmental assessment centre that has been operational since July 2013. It has seen over 35,000 young patients since opening. We also have a new centre for adolescent health, which opened during the course of last year. Within the first 3 months of opening, that centre had seen well over 2,000 young adolescents pretty much from the inner city precinct. We obviously have inpatient facilities planned for the KZN Children's Hospital as well, psychiatric inpatient wards for both children and for adolescents. So as mentioned, currently it's an outpatient facility, but inpatient facilities are also planned for the precinct. Lesikhungo sithembele kakhulu ekunikelelweni omsamaria abalungileyo ukuthi siqhube umsebenzi kanti omunye wabo uthi ke udaba oluphathelene nokuphazamiseka komqondo lubucayi kanti ludinga ukuthathelwa phezulu. There is nothing more viable and valuable that anybody could contribute to right now, because I believe if your mental space is not in its right capacity, you cannot achieve anything, no matter how small or big, which means you have no future. And our children are the future of our country, which means we will have no people in our future. The room that we have is part of the Mental Rehabilitation Centre. It's in that wing. It's the third phase that we just visited now, which still needs to be completed. And we're very excited that after 2 years of hard work, we managed to hand the check over 2 months ago. Izindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Ake siphinde sithi shelele itolo nebesilo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asiphinde sibonge nebesilo ukuthi nisahleli nathi nibukele zona indaba ze-1KZNTV nazo ke zona esithi ngezihamba phambili. Batholwe Bemsulwa bebesolwa Akolwasephoenix. Kuzokwakhiwa eyamakhosi Eking CETSHWAYO kanti iqembu le-IFP lithi selimi ngankomo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 19 rand 31 cents kuyidola lasemelika bengu 23 rand 99 cents kupondo waseBrithani bengu 20 rand 82 cents ku-euro yase-Europe. Intengo yegolide ime $1,965.74 ounce, kuthi intengo kawelo ongahluziwe yona bengu $75.86 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sayibaliwe insuku zomgadli weKaizer Chiefs uKaleb Bimenyimana eNaturena njengoba kubika ukuthi izikhuluza leli qembu kazisagculisekile neze ngase kwenzile kuleli qembu kusola afika ingakho nje zifuna ukumkhomba indlela ngokuphela kwesizini. Lo mgadli ngokudaba kwezweni lase-Uganda ufike evutha bhenga abasele kweqembu lempofana njengoba ekwazi ukushaya amagoli ayisikhombisa kwimidlalo eyisishiyagalombili. Emva kwalokho washesheka wacisha njengomlilo wamaphepha. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Iyani nabakaqambu lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangane ziyagoqa besiyiphaka namuhla kuze kube ngekuzayo sithi khumu.